Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akuvalwe amehlo okwenzeka isiphihli sengozi ku R40 Riverside eMbombela kutholana phezulu iloli kanye nohlobo lemonto yeMercedes. Nginibingelela ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Ushone ngesikhulu ihluko wesilisa kanye nowesifazane ngesikhathi kwenzeka isiphihli sengozi esenzeke ku R40 Riverside eMbombela namhlanje. Kutholana phezulu iloli kanye nehlobo lemonto yeMercedes. Imbangela yengozi bengakazi ukuthi ngabe kube yini, kodwa ke uhlobo lwemonto yeMercedes ingene ngaphansi kweloli maqede yaphehlika noma yaphocoka yaphela. Owesilisa kube ukuthi ushonele khona endaweni yesigameko. Wesifazane bafikile abezosizo oluphuthumayo bamsiza khona endaweni yesigameko maqede bamphuthumise esibhedlela esiseduze. Ngebhadi ufike washonela khona esibhedlela. Amaphoyisa kube ukuthi aphenya ngembangela yengozi, kodwa ke akwazi ukuthi ngabe kube yini. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene khona lapha ezinkundleni zokuxhumana. uJoe umvelase kaMthembu uthe awungoba Nkosi siphume emakhaya siye lapho izinhlelo zosuku zesikhomba khona ngethemba lokuthi sobuya siphilile, kepha kwesinye isikhathi abanye bethu ababi nayo leyo nhlanhla yokubuya emakhaya besaphila, kepha ke ekhaya kufika ucingo nje seluthi esibathandayo singababheka esibhedlela noma emakhazeni obesefaka ama-emoji akhalayo kanye nezinhliziyo eziphukile. Wathi sengathi imindeni elahlekele ngathola ukududuzeka ngalesikhathi sobuhlungu obungaka. Purity noNhlanhlanzama uthe awuJesu lapho iloli ezijikele kahle kanti le monto iza ngesikhulu isivinini ngebhadi yabe sisponsor ngaphansi kweloli. Usizwe Henry Dlamini uthe umshayeli kaMercedes engathi ubegijima ngokweqile. uPhilani Malope Mkhize uthe ngendlela ebegijima ngayo Mercedes bengeke asinde, uthi kwazi kwabhlungu kakhulu. uPosha P Njapho uthe uNkulunkulu wami Jesu awu noma ngabe bekunjani kwaze kwabhlungu bakithi. uWendy Mngomezulu uthe ijubane noma isivinini siyabulala ukuba umshayeli weMercedes ubehamba ngesivinini esikahle ubengakhona ukugwema lengozi. uSimphiwe Mchunu uthe bobabili abashayeli babe nephutha sengathi imoya yabadlulile emhlabeni ngalala ngokukhulu ukuthula. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, mina ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section ngalolu daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi angibambe evidweni elandelayo.